Sanibonani makomrade. Niyaphila. Ayayingeka ingalali phansi. Hawu ngiyabonga. Yesijonjwa. Ijonjwa na umuntu ngizohamba nalesi ngizangisala. Angithi ukuthi hamba ngizohamba naso la. Ngoba ngiyangithophilana. Ngikaphe ngibani. Ngiyabona. Funa lento. Uyivule la. Kangiphathele. Hawu. Ngiyakwazi ukuyiphathela nje. Lalelani makomrade. Ngizizwa nginokujabula okwesimanje ukungibona ngibangaka. Uyazi ngizwa ngifikela usinga la. Nabangalwazi usinga ke abaphuma phesheya thina siyalwazi. Lapho ngaqala khona ukwelusa kwakula. Omalume nakhe ngephesha komfula. Nangipha imali. Ngikukhuda khona futhi la ngafunda khona ukubhukuda. Nokwazi ukwelusa, nokuhlakanipha nesibindi, nokuba nenhliziyo enhle lapho la. Ngiyabonga bakwethu. Ngibonga into eyenzekayo la. Leyo ukuthi abantu bala eMzansi Afrika lokumemeza esikwenzayo ukuthi asikhulule izwe lakithi okugcina bayayizwa. Ngoba yini laba elisukumile ngoba sithi sifuna ukuthatha izwe lethu libuyele ezandleni zethu. Umuntu manyama engakuzwa lokho okwakhe lokho khona kwethu. Thina mkhondo wesizwe siyothi siphezulu abehleli phansi engazi ukuthi wenzani. Thina sibe sazi ukuthi senzani. Ngiyabonga. Bonga kakhulu. Angifuni ukuthi ngizothi nje ukukhuluma kafishane ngokuthi ngisele shona. Angifuni ukuthi ngimise isikhathi eside. Bengifuna nje ukuthi kuqala nginikeze kuphela kunogogo Nkosi yami aba-4. Ngifisa ukuthi kuba lo mnike into ohamba nayo nakumthelo lo. Kunjani le khona? Uzoshawa yimi lo? Kunjani? Usuhambe naye. Usuhambe naye baba Khesiphelezi. Bambelela. Niko gogo ebese ngiyacela ukuthi ngoba ngeke sime nje la unomphela. Ebese ngiyohlala lapho benihleli khona. Ba-4. Bafo gogo. Ibola. Bafo gogo. Bafo gogo. Mambe aba-4 sibanike khona isalayo sinika abanye ogogo. Abafaka dokotela abasebenza. Abanye ogogo la. Ogogo baningi nje. Ngiyikhola ziningi. Ngiyikhola ziningi besenza nje ukuthi ibone ukuthi zikhona. Ngiyacela-ke obaba nabafowethu kakhulu ogogo bahambe bohlala phansi. Abasha abafisa ukuma bangame.
kodwa ogogo bona abahambe bohlala phansi. Siyeza onamba abanye kubuya webaba awubabonanga kahle ogogo kukhona uphethe ilokhuzana i-walking stick nika yena nizoyithola nazi igcwele la nizoyithola bakwethu siyezwana. Yabona-ke mina bekwenika ekugcineni ukuze kuyenzeki lesiyenzeka. Kwanele baba, kwanele. Nabo gogo bafo. Kwanele siyeza bafowethu nodadewethu siyeza. Yikho ngokuzwa nokwenza isabelelo. Yikho ngokwenza isabelelo. Sisho hempi, undukuzempi, usikis, uha-ha. Sisho hempi, undukuzempi, usikis, uha-ha. Siyabona. Hawu. Ngiyabonga manje. Ngiyabonga bafowethu, ngiyabonga ama-comrade. Ngeke ngoba ngiseshonile mphathi wohlelo. Ngisabala abantu abakhona ngamunye ngoba babalile. Ngiyaxolisa. Kodwa nje bonke amakhosi abefundisi nabo bonke abakhona kanye nomndeni wonke okhona wonke umndeni wase-Afrika. Ngiyanibongela nami ngiyasibongela ukunibona nikhona la namhlanje. I'm sure ngiyathemba ukuthi isenzo senziwa umkhonto wesizwe ukusikhumbula sonke thina abantu abamnyama abahluphekayo sizilwele ukuthi sikhululeke. Iyinto namhlanje kufanele ukuthi wonke umuntu omnyama abukele afunde ukuthi siyalibuya isizwe labantu abamnyama. Sahlushwa abantu bokufika lokhu bahlupha kuseyokhokho nokhokho kuzobe namhlanje. Sathatha izinqumo-ke ukwakha le nhlangano ukuthi umuntu omnyama akangabi isigila ezweni lakhe. Asikwazi ukuthi silambe sibe zilambe ezweni lethu. Abantu bokufika bona basuthe ubusuku nemini. Asibaxoshi
kodwa sithi nathi asibe ngabanini bezwe sizizwe ukuthi ngabanini bezwe ngoba ngaso sonke isikhathi kufuneka sibuke sengathi thina sizifiki asivelelanga kulo mhlaba esibona lokhu kusuka kude ngoba asibona bokuqala basakha le nhlangano kukhona sishile yashiwa abaningi lokho kuthiwa ANC mina ke ngoba ngayifela ngaba nje njengoba yilungu lihlale lapha kodwa ngingabavoteli ngivotelele ukuze sithi mase siqedile sithathe le nhlangano wethu ethathe izigebengu sibusele konke sikuxobe kube into enye siphile ngempilo efanayo angabikho ozenza muhle engeyena siqede lento esingazazi uyabona nje kuthiwa umuntu ophatha uwina ukhetho kuthiwani konje kuthiwa uyini lowo muntu lowo not idini yo ifika kamuva umuntu ngenkathi abelungu befika kulelizwe bafika sibusa amakhosi ephethe izwe ababesebenzela amakhosi kuyizinduna yayingekho inkinga kungekho abantu abafayo ababulawa izigebengu sazingekho izigebengu ngoba amakhosi ayisiphethe ngobunono azi ukuthi wonke umuntu kufanele ukuthi adle awukho umuzi owawungenakudla wafika belungu amakhosi balwizimpi nabawaqeda base bakhenya into engazi ukuthi isho ukuthini okuthiwa president umuntu nje esingamaziyo singamanoma unesihe noma kanaso kuthiwa nje uma iwina ukhetho usezosiphatha sonke asimazi naye akasazi abanye yigebengu njengamanje nje siphethe isigebengu esikhulu kabi isigebengu siqale ukugcina ngoba abakaze babaphatha abantu ababadabukeli abanasihe esikhundleni salokho bangajike bantshontshe inkukhu kini bengane sifuna ukuqeda leyo nto-ke bani sibuyise amakhosi ethu esiwaziyo asithandayo angazi noma siyezwana yini uyabona ngifuna ukuyicacisa kahle lento uma umuntu omnyama ungavoteli ukuthi kubuye amakhosi abuyele ekuphatheni izwe nokuthi siziphathele siqhubeke siphathwe abelungu niyohlupheka niyozogubha umhlaba ubumnyama-ke yini uvoteli into esingayaziyo njengale kade niyibiza bantwana nto yini angazi ukuthi kusho ukuthini lokho i-GD and UBD lalelani-ke ukumemeza komkhonto wesizwe uthi hlangana ndemnyama sibuye isizwe lethu kubalulekile ukuthi noma yinini simemeze kanje noma bayathanda noma bathanda ngisho bangaya eMelika bayokukhosela phakathi kwabalokhuza nababa sinandaba nabo thina silungiselela izinto zethu la abantu baseMelika singabazi sifuna ukuyilungiselela izwe lethu
Ngijabuliswa yinto yodwa ukuthi nina emva kokuba uphumele umfana umfanyana mntu khona usonkile nangu usonkile ushaya indlela yinye zimbili kodwa ziyezulwini. Uyambona lo mfana, uyambona mfana lo wenza lento kufanele uba ngabe sonke siyayenza, ngoba uma sithi sifuna ukuwina ukhetho lamalengiso, right, siwine ukhetho ngabantu abaningi njengoba kusho njalo, akakuhlabeleli lokho ehleli phansi lo uyasukuma nihambele ayokhuluma nani nakho nila. Ngiyabona bekushoyo iningi lethu siyampompotha nje sikhulume nento yabelungu lokuthiwa isingisi kakhulu. Uma sikhuluma isingisi bazozwa kangakani nganogogo lapho? Ngiyamuzi ukuthi ukhuluma ulimi enilizwayo nami engiluzwayo. Akakavele phela yedwa sele wahamba wayokhuluma nabantu abangaka. Akakavele la amela iduze kwami uyakhuluma lo akakhuluma nomuntu phandle ukhuluma kajuluke. Kukhona abanye abakhuluma baze bajuluke ngaphezu kwakhe, kodwa kungaze ngibone nomuntu oyedwa nje bekuletha bethi nami ngimu-organizile. Lo mfana lo wenza imanga, uletha intshentsha okufanele uba nathi siyifunde manje, ngoba kwalokhu lizohlangana la sazane ukuthi singamalungu e-ANC siqoqwa uye. Manini la ngithema ngikhuluma la mina ngedwa ilungu la-ANC ukuthi angivoteli. Sukele yena phela mina ngisukile ngakhale, kodwa ngathi ngeke ngoba ifa lethu leli angikwazi ukulahla ifa lethu. Bashiyile ngabatshela ukuthi ngeke ningivotele, ngivotela umkhonto. Uma sesiwinile siyayilanda, asikwazi ungalandi umlandu osirious kangaka. Siwusigebengu ngiyaphika lokho, ingakho ulimi lwami lushelela luthi sezwana. Nanti into engijabulelayo, njengoba sesijoyine umkhonto wesizwe, asazi kahle ukuthi sesithathe indlela eya enkululekweni. Sithathe yona ngoba manje sizoqeda inhlupheko. Siyezwana? Uyabona-ke ngoba usenze izinto lomfana engizibona ngamehlo, akuyena lo abakhuluma ngizizwa ngendlebe, iningi bangitshela ngendlebe nje ngibona ngosile. Nanka amalungu akaqali, uqale eGoli uyalapha lokhuzana yamazi. Okwesibili umfundisi futhi ungokuqala nga ukuhlanganisa abalaphi bendabuko, wabahlanganisa inqwaba labo babecishe bebangaka. Uyaqala nga akakaze abe khona umuntu organizer kanjalo nga. Wayesethi uzophuma hambe
organizer ahlanganise ngoba abantu bahlukene bakude. Wenza konke nakho. Ukhuthele uthatha abantwana bakhe ahambe nabo nezimoto zakhe. Izolo ushone abantwana abelimala emotweni yakhe. Enza lo msebenzi. Uzimisele ngenhliziyo yakhe yonke ukusisiza sikhulule izwe lakithi. Kwalento ukuthi manje abantu abasezi ukucabanga ukuthi kuthiwa umkhonto wesizwe mningi, kuthiwa mningi uphi. Bawubona ngosimo nje nangu. Umkhonto wesizwe. Nangu la. Senizotshena-ke laba abanye basiphethe ukuthi kungalahleki umuntu la, kungalahleki incwadi le esiyisayinileyo. Ukuba basazi ukuthi sonke siyilento ngoba sibuyisa izwe lobabamkhulu. Siyezwana. Akekho umuntu esingakamtsheli la eSouth Africa nasezweni lonke ukuthi izwe lethu siyafuna manje, sifuna ukulincenga. Sifuna la. Uma sesiphethe izwe lethu, yithina esiyohlangana sikhuluma ukuthi sifuna niphathe kanjani. Sizotshela abantu ukufika. Uma bezikhonzi la, hayi balungile nabo bangavota. Kodwa noma bangavota ngeke basishiye basidlule ngoba sibaningi yithi abanikazi bethu. Ngiyabona ke bakwethu basirobha noma bathatha amavoti ethu njengoba bekade sivota. Bawantshontsha sinobufakazi balokho. Ngeke baphile futhi. Bese kokugcina lokho. Usukela manje kuya phambili. Sonke sivotela umuntu omnyama masibanyama. Ukuze amavoti ahlale emaningi siphathe izwe lethu. Ebese sakha imithetho yethu. Sibuyise ukuthi kube khona ukuthula ezweni. Balukhona igebengu. Kulo mbuso lo olokwaba khona abantu bokufika. Kufa abantu zonke insuku. Kule igebengu. Abantu sebesapha ukuhamba ebusuku. Kodwa uma liphethwe yithi bayohamba ubusuku nemini bangathintwa yilutho. Ngoba soletha ukuthula. Siqede ukutshontsha. Uma ke umnyama ungakuboni lokho, ukwakho lokho. Akhona ukuthi. Thina siyathatha izwe, siyaziphatha, siyazibuyisa, sibuyisa umhlaba, sithola indawo yokulima, siyasutha. Thatha semafuna ukudayisa ukudla. Lokuhlangana kwethu kanje kubonisa nobude ukuthi nje emnyama ithukuthele manje yathatha isifungo sokubuyisa umbuso wakhe. Siyezwana. Sizwana kahle. Nansi ke into kuphela ubaniyenza. Komakhelwane abangekho abangathathanga lutho. Ake nibasize nabo. Nibatshele ninganqeni. Ninganqeni. Namfana. Tuvo abantu. Keleje. Bani? Oh, keleje. Oh, thank you, ngiyabonga.
ukuthi ni-correct. Sidinga iy'nsizwa ezinje amabhungu ukuthi uma belizwa iqiniso njengoba belizonda kuthatha izwe lethu bangahlali phansi balindele ukuthi bazobani abakubenza lokho. Bazi ukuthi sonke simele ukuthi sibe yingxenye yokubuyisa izwe lethu. Awungejabuli, angifuni ukunibambezela sekushonela ngoba khona izalukazi. Ubomalume lapha ngifuna ngivele ingozi la. Ngiyalazi igama lesikole ukuthi yini? Kuthiwa yini? Bathi kuthiwa yini? Nayazi yaqanjwa kanjani inyamazana? Angazi. Inkathi ilembe selinomuzi lakaDubuzi laliphume ney'nsizwa bezingela bahamba ngale baze bafika eSibuyazi. Wathi akukho nyoni lokhuza eSabuyazi. Base bebuya ngala kwavuka iningi inyamazana. Wasethi usenyamazana linyamazana engaka bafika kanjalo leli gama. Wabuyaze wathola inyamazana nahloko. Yingakho kuyinyamazana nje igama elidala laqhamuka enkosini yethu sonke kaZulu. Awungajabula bafowethu nodadewethu namadodakazi namadodana, kumnandi kuba nami. Lokhu sikwenzile, lokho kwenziwa leli nsizwe kuzobona na abanye kwezinye indawo ukuthi ngempela isikhathi sethu sifikile. Angijabuli ukuthi angidize njengale nsizwe yandiza phela ezulwini. Uma siqede inkinga la emhlabeni, into-ke engizomtshela ukuthi ayenze, ngoba uyanazi ukuthi singaphinde sihlukane, asibumbaneni sibe into eyodwa, sikhulume, singayeki ukushona emacaleni. Uyabona indlela enza ngayo isingibangela ukuthi manje ngizokwakha umphako ekhaya, ngihambele lonke izwe lapho engikhona ngizofika noma kanjani. Ngoba ukhuthele uyagijima, ngizothi akabize iy'ndawo ezahlukahlukene lapho engizofika khona sizoxoxa lolu daba kabanzi. Ngizoyihambela mathupha manje, ngeke ngifune umuntu futhi ozongilandela eduze, ngoba ngifuna le nsizwa. Ofuna ukuhamba nami aka-organize kanje, athole abantu abangaka abathi wafisiza wafika, ngoba kwezinye indawo abazi ukuthi bazoshona abantu. Yena uyahamba afike lapho engikhona, akhulume nani, athi sobonana njengoba sesila. Ngiyaqala ukubona ingumbe engaka yabantu abajoyinayo ngenyanga eyodwa, mhlawumbe ngaphansi kwenyanga eyodwa ngazi. Nathi bukani basazojoyina. Uyabona-ke ngifuna ukuyibonga le nsizwa. Umuntu ubonga ngoba enza into enhle, alabe sibabonga nje ngoba yabona nje ngisho. Ngiyabonga bakwethu, ngibonga ukubona abantu behlangene kanje, abadala nabancane, ngento eyodwa ukuthi asibuyise izwe lethu.
amathonga ethu ngeke asilahle, azosilandela. Umnandi, kuhle, uyanda umkhonto wesizwe, iyasondela inkululeko. Uma wanda nje uthatha abanye abantu, iyasondela inkululeko. Siyophatheka thina, sokwenza into esiyithandayo ngevikethu, ngeke kube khona umuntu olambayo, siyosutha sonke. Ngifuna ukubonga nabefundisi abakhona kanye nathi la, abangasali uma kukhona into enjengale. Baningi nampa, baningi awuthi abanye bashonile nampa ethendeni lapha abantu abagcwele khona, nampa ya bayasisiza ngokukhuluma nenkosi ezulwini ukuthi ayisipha amandla siphinde futhi sibuye isizwe lethu. Bayahlangana, siyahlangana nabo, siyinto eyodwa ngoba abantu bakaNkulunkulu labo nathi ngabantu bakaNkulunkulu. Funa ukubabonga kakhulu, engibabonga kakhulu ukudlula bonke amakhosi, ngoba abanikazi bezwe lomuntu omnyama e-Afrika lathathwa abelungu. Sikhulile manje, noma abelungu bakhuluma isiNgisi nathi siyabhidliza kula lutho. Ngifuna ukunibonga nonke-ke enikwazi ukuthi ngendlela nalabo ebebengakajoyini abazi ukuthi bangasali emuva, bangasali enqoleni, awakhuluma. Yebo, ngizwa kahle. Ngibonga kakhulu. Into engijabulisa kakhulu-ke ukuthi kuko konke kade ngikwenza ngigijima ngishona le, angimningi ilanga komalume. Amanje amasikade ngawagcini, angizukuya nje ekhaya, ngizophuma manje ngithi lapha ngibona ukuthi basasenga yini, ngidla amasi. Ingakho ngithe noma kumnyama bomba ngikwazi ukungeza enyamazana. Inyamazana le bengivuka ekuseni njalo ngishawa amazolo, ngibhekile ngithe ngeke kwenzeke lokho. Siyabonga, ngifuna ukubonga kakhulu, ngibonge abaholi, ngoba abaholi njengoba lezi zikhuthele nje bakhuthala kanye nayo. Abefundisi njengoba lezi zikhuthele nje ikhuthala kanye nabo, ikakhulukazi ngoba nayo iwulokhuzana nansi la, buka Archbishop, uyazi ukuthi wenzani-ke manje kanje uchallenja abefundisi no-Archbishop umuntu omnyama. Siyabonga kakhulu bakwethu, singaze silimba sebusuku manje-ke. Ukuthi uma sihlangene kanje senama ukuba ngiyaqhubeka kube ngifukelethi, ngoba ukuba isikhathi besikhona bengizocula amanye amaculo omzabalazo, kodwa manje isikhathi asisekho. Umshini wami